Kushubile bafowethu, hayi uwelile emkhono sevele wakhuluma inkinga yenkulumo naye kodwa ngikuphathele yona. Uthi umshado kaBaba Ali Mgube bokumakwa umshado kaThibela oyigidangoma likaKhuzani. Zizwele ungathi uzwe ngami njengoba ngikuthembisa ukuthi ngokuthatha ngikubeke njengoba kunjalo nanto udaba awulithokozele. Manje amakhahla out handi go hold impression. Seshado Ali mdala. Akanazo ngisithupha. Imina iyashona. Wadliwa yini? Ukugile vele yanqamuka imina. Unqamuke nesikhathi somjengiseni nomgqumeni. Manje uzoqobusana nengane ema-90s. Sejiwa uyashada. And you are in debt yakhe. Come kwesikhathi intimene kade siyashada. Sekuqhamuka uAli. Ubumba. Bakhande olunye ubumba ngapha ngabe bayaphixisa. Shada wena ngale date sizokweseka. Kulithi kuyashada. Wenzakalani? Lemfene veleza nemvula. Ngicela uThibela. Into lemfazi ngimbonile anginanga umoya. Kubuhlungu inhliziyo yami ngoba emgodi buhlungu into wayenza kimi mfethu buhlungu. Akekho umuntu othanda ukuphipha ingane zabafowabo njengoba ngihleli ngiphipha ingane zabafowethu.